Ungabothatha into yami uyenze yakho ngoba inhlanhla zabantu azifani. Bapha abantu madoda, bapha abantu sivumelene madoda ukuthi ngo-8 ziyasuka sine meeting ephuthumayo mayelana namagama amnandi okushela. Bapha abantu abavela abantu bo engikhulume ngedwa. Abantu bahlula ugcina isikhathi ngithe ngo-8 isikhathi awukashaya u-8 ngifike early u-8 awukashaya kusele 7 minutes. So ke bapha abantu abavele bo ngeke ngikhulume ngedwa. Nazo-ke naku uzolethu Mdunge awuthi umqeqeshi madoda. Nazo-ke mfowethu ngifuna insizwe nje umuntu avele mangabe khona agcini ngokungibuka ubuso nje ngoba nami ngizombuka ubuso. Naku umuntu uduze mfuka Mkhize sikhona umqeqeshi. Nazo-ke mfowethu ngifuna insizwe kanje. Bapha abanye abantu bo abavela abantu ngeke ngikhulume ngedwa. Sikhuluma into ebaluleke kakhulu namhlanje lento yamagama amnandi okushela, yabo. So uyawazi umbono wami kulento ngihlezi ngikhuluma lento. Nanguthanda Thandani uthi sikhola chief. Nazo-ke mfowethu ufuna insizwe kanjalo abavela abantu ngibabona abantu abavela abantu bese ngo-8 but u-8 awakasha engathi meeting iqale early. So sikhuluma into ebaluleke kakhulu namhlanje into yamagama amnandi okushela. Ngabe uyakholelwa kuyona? Ngabe uyakholelwa ekuthenini kumele kube namagama amnandi owashwa entombazaneni ukuze intombazane izoqoma? Ngabe uyakholelwa entweni kanjalo? Mina yawazi umbono wami kulento ngihlezi ngiyikhuluma kwi-channel yethu ku-YouTube. Hlezi ngiyibala leyo nto yamagama amnandi ukuthi mina njengomqeqeshi wensizwa lento yamagama amnandi angikholelwa kuyona. Nangu Luthuli Senzo uthi usekhona. Nazo-ke mfowethu abantu abavele sibabone bangagcini ngongibuka ubuso njengoba nami ngizobuka ubuso, yabo, gcina i-meeting ingaqhubeki. Nangu Lindo #Mkhize uthi sikhona zibhuthu. Nangu uNkululeko madoda ufuka Dlovu awuthi siphakathi mfowethu. Nazo-ke so sikhuluma into ebalulekile mfowethu bafowethu lento yamagama amnandi okushela. Ngabe yakholela kona ukuthi kunamagama amnandi kumele uwakhreme? Awunasi isithupha sibonge ngesithupha lapha nazi ilandelana. Ngabe yakholela ekuthenini kumele kube namagama amnandi okushela ufike uwashe entombazaneni like kumele uhlale phansi ubhale bese yawakhrema bese uzowasha entombazaneni? Wayizwa leyo nto? Ngabe yakholela entweni kanjalo? Mangabe ukholelwa kuyona ingabe iyakusebenzela yini? So sikhuluma lokho ke namhlanje. Mayikusebenzela ingabe ikhona intombazana osake wayithola usebenzisa amagama amnandi? So sinuka ukwazi lokho ngoba phela siphile emhlabeni owodwa but umuntu nomuntu unomhlaba wakhe. Izinto esesizibonile azifani. So kubalekile ukuthi sicobelelane ngolwazi. Enye inhloso le yale channel wamqeqeshi wensizwa ukuthi siphane mfowethu. Ngoba mina ngikholele amagameni amnandi. Ngizokutshela uyazi ukuthi nawe mawumlandela umqeqeshi uyazi ukuthi indaba yamagama amnandi angikholelwa kuyona. So ngifuna ukuzona namhlanje uthini uyakholela amagameni amnandi? Uzoletha Mdungu uthi awakho amagama amnandi mqeqeshi nami ngezwe ngawe ku-YouTube. Cha mfowethu wena uthini? Umbono wami loyo. Ingabe nawe uyavumelana nami ukuthi amagama amnandi awekho okushela noma kumele uhlale phansi ubhale? Nangusabelo Jamu sesifikile umqeqeshi. Nazo-ke mfowethu abantu abalalelayo ngoba besibhalile savumelana ukuthi ngo-8 but sifike early. So mina angikholele emagameni. Ngizoqala ngikukhumbuze ukuthi mina njengomqeqeshi angikholele emagameni amnandi okushela ukuthi kumele uhlale phansi ubhale ucubungule amagama ozowakhrema bese uthi hayi amagama amnandi-ke lawa enziwasha entombazaneni. Yabo ngoba uzothi uyafika entombazaneni kwenzakaleni? Intombazane ifike ikuthatha usathi usaqala nje tonto modolonyoto wena ngithatha wangena makajaji yaba uzala abathi ikuthatha intombazane ikubekisele ngoba phela intombazane ilona irobot uthi uzothi washwa amagama amnandi bese iyathula ikulalela. Ithula ilalela awashwa kamnandi bhuti washwa kamnandi ilalela. Cha izokhuluma na ngoba umuntu. So that's why mina ngithi kumele ukhulume nomuntu umbingelela nje umuntu ukhulume naye ingxoxo ubreak ice. Uyabona nje umuntu ake ngithi uhlele eduze kwakho
nazi insizwa ivela lapho uNqobeko awumuzi awumngane amadoda uNqobeko uDlamini sesikhona umqeqeshi nangu uzolethu Mdunge futhi uthi haya wayakho uyaphika umhlungu wandangwane uthi umqeqeshi nazo ke nozolethu lapha ozolethu sevela njalo so ngiyasho isibonelo mfowethu uma uthi intombazana ihlele eduze kwakho bese wena uyabo the moment ihlele eduze kwakho ukumbingelela umuntu then the moment umbingelela uzokuphendula the moment ephendula usuyalizwa izwi lakhe mawulithandile wenze njani ungancema izwi lakhe ihairstyle yakhe esekhanda ubreakile ice lapho ungamncoma ihairstyle ingubo ayigqokile ungakhuluma nangengubo ayigqokile izicathulo uyabona not ukuthi mfethu uzovela uqhamuke namagama amnandi wakhrimile ukhulume emuntu but ke ngifuna ukuzwa umbono wakho but ke angifuni ukuthi udlale inkondlo yabona umuntu obhala inkondlo yothando lo muntu usuke ehlale phansi wacabanga wabhala amagama azowamsana yabo wabhala hamsana wabhala wacikizwa wabhala wacishwa lento yakhe yazahlangana ukuze mangabe seyisho lento izizwakala kamnandi kuwena sibuye size kuma short stories lawo ezulu yabo nakhona umbono umfana lapha ya kwifilm leso ukidlala mhlambe eshela intombazana awuthula uMatolanya usuke enze njani iscript leso asuke into ehlale phansi uyabhalwa leyo ukuthi amagama nawo ekuzomela uwasho hayi ukuthi into yakhe avela icabanga yabo so no music kanjalo mawuzusijava ekhuluma ngothando usuwehlale phansi uyicabanga lento so nawe ngabe yakholelwa lentweni ekuthiwa amagama amnandi kumele uhlale phansi ube namagama ozowacrema nje ukuthi cha lawo ogadla ngawo uyakholela entweni kanjalo iyona into esikhuluma ngayo ke namhlanje mina ngikholelwa ngoba ungabiza bonke ababhalo bathembile ungababiza bonke behlale phansi kubhalwe amagama wonke wacabanga ukuthi amnandi mawusufika entombazaneni sothi intombazane istressekile ngendlela esimanga vele phoxa nje ingane yabantu ibhekisele uphoxa namagama akamnandi yabo so mina ngiyi-town planner mfethu ngiyi-town planner so kunama strategies kunama laws kunama plans kunama policies kuningi kunama regulations angimele ngiwazi so ngeke ngibe nesikhathi sokubhala amagama amnandi Nkosi yami sokuthi lawa engizowasha entombazaneni mangabe ngiyishela yabo so leso sikhathi sokufaka amagama amnandi yabo kudala kwakushela kudala ke kwakushela mfethu ngeke ngiphike lokho kudala umuntu wayibona intombazane le mfuleni angayazi noma emgaqweni kuphi babehlakaniphile abantu bakudala not babehlala phansi bebhala babehlakaniphile but manje esikhathini samanje ngeke usasifanise isikhathi sakudala nesamanje izinto zishintshile manje izinto zishintshile akusafani njengakudala lento yethu ngeke sayibiza ngokushayela manje sekukhuluma nomuntu uqala ingxoxo nje ukhulume nawe uthathe inamba uhlelo usuku nothi nibonane mase nindawonye izinto ziyenzeka kuningi okwenza uthi bewazi ukuthi yabona mangabe uhlangene nomuntu usuhlelile usuku semathubeni okuthola ukhiss futhi ubukwazi lokho ngiyakutshela ke namhlanje mawuhlela usuku nomuntu ntombazana usemathubeni ukuthi uthola ukhiss ncwa ngoba nanga umuntu uhlelile naye nahlela nahlangana usemathubeni okuthola ukhiss 1 that's 1 2 usemathubeni ukuthola into yakhona kuyake kuphela lapho ke depend ukuthi niyezwana yini nomuntu ingxoxo yenu kuya depend nanokuthi ubukhali kangakanani emlonyeni naye uyahambiselana nawo nalento esho yabo kodwa amanye amantombazane ngisho ngathi ubukhali kanjani manje sasanda kwazana efuna ukuthola ukuthi umuntu kanjani yabo awavela avule but awafani amanye ayavula abantu abafani so uyabona ke kudala umuntu oyefika nje intombazaneni angayazi ayishaya amagama akhe bese ayitshela ukuthi uyayithanda akayazi aconfess uthando lakhe uyayithanda lo muntu akamazi isima kanjani ngeke ngisho ukuthi kwaku wrong lokho but esikhathini samanje abantu bamanje bayingozi ngendlela esimanga mfowethu bayingozi so ukwazi ukuvele nje umuntu ongamazi usumtshela ukuthi uyamthanda wazi ngane lentombazane mhlambe khona imoto epakile lapha iGTI abantu elihamba nabo bayithumile ukuthi ize ngakuwena khona wena uzokhuluma nayo bese yavuma yonke into ayisho intombazane kusondeze ngakulona iGTI angithi wena usuthe uyayithanda ingane yabantu bulawa mhlambe ibulala abantu nje leyo ngane so kuye kumele uzinikeze isikhathi
umuntu ukuthi umfundo uyisima kanje ungajaha uconfess uthando lakho umuntu ongamazi bayizwa lonto ngoba mangabe ukwenza lokho uzothola ukuthi emva kwesikhathi psycho maningi ama-psycho amantombazane njengoba ngikutshela ukuthi yazi amanye amantombazane into ekuthiwa uthanda wayazi akhule nje emakhaya la kuthiwa khona inhlamba kunomsindo kuyaxokozela kuyashawana kunjeya bese wena uyafika wenze njani uzotshela lo muntu ukuthi uyamthanda so the moment umkhombisa uthando lento akayazi wena uthatha uphuma ekhaya right bakufundisile kini uthando ukuthi into kanjani so mangabe usufika kule ntombazane ayilazi uthando so wena uzuzitshela uthando mhlamba ukwazi ukuthanda umuntu kanti cha ilo muntu akafundiswanga uthando into ekuthiwa uthanda akayazi yabo so okunye lokho ungatatazeli zinikeza ithuba umuntu umunderstand ukuthi uyisima kanjani mhlamba uzothi uyabona ubona ukuthi hayi lo ngeke akayona imesh nawe yabo khala mancane ungazimoshela isikhathi yabo lento endlala ugcina usubamba noma yini iyo le inkinga yabo so ke kumele uqaphele mfowethu so okokuqala lento yamagama amnandi mina ngikholela kuyona so ke ngizwa abantu bathini lapha ngoba phela ngeke ngikhulume ngedwa umbono wami loyo so ingakho ngisho ngithi ke kumele siphane imbono sabantu mhlambe wena unawo amagama akamnandi ziningi into obonazo so uma ngabe usanda kusijoyina sikhuluma ngendaba yamagama amnandi uthi yakholelwa netheni nimele kube namagama amnandi washo entombazaneni ukuze iqho mangabe ukholela kuyona wenze njani wabhale phansi wawacrema uyawasebenzisa mhlambe ziyakulungela izinto siphe nathi mhlambe enye phela ngithi mhlambe ethu ayifani so sipheke usitshela ukuthi senze njani wenze njani ukuze nathi sicobelelane ngolwazi mfowethu sithuthukise abantu yabo so ake ngifunde kancane lapha abantu ababhalile uzoletha umdunge njalo uthi akakholelwa nje indaba yamagama amnandi uhambisana nami uthi indaba yamagama amnandi yena akayisebenzi leyo nazo-ke mfowethu so uzoletha bakithi nangu uLucky Kelvin uyavumelana nenkulumo uthi yebo eyethu Sinovuyo nowewe uthi ingwenye mqeqesha like your lesson thank you mfowethu nazo ngiyaphakamisa lapha sibe no Sikhumbuzo Khumalo uthi uqinisile mqeqeshi indodana ake ngibize kendodana ngiyathemba umdala kunami uthi ke iyasebenza lento oyishoyo kukuyo intombazane yakuthanda noma cha nazo-ke kudependa kuyena umuntu ngoba phela abantu ngeke bakuthande bonke emhlabeni bakithi kumele ukwazi nalokho uyabona eSouth Africa abantu ba more than 50 million yabo so mawuzolindela ukuthi yonke intombazane ufika kuyona ukhuluma naye izokuthanda mangabe iphoxa bese uyaphoxeka nawe usenkingeni nami ngithi ngiyazama ngisathi ngiyavula nje umlomo kuthiwa bhuti awumancane langa liyashisa yenze njani inqamulo yangikhulumisa umuntu ongafuni ukuthi ngimkhulumise yezwa lona so ngiya-understand ukuthi akusiwo wonke umuntu angithi phela thina la ekhaya kwamqeqeshi wensizwa insizwa le ekhaya iyisipho uyisipho wona mfowethu uyisipho esibaluleke ngendlela eyisimanga but ekubeni isipho kwakho akusho ukuthi wonke umuntu emhlabeni uyasithanda lesipho isona ngihlezi ngibalela chocolate mhlawumbe uchocolate evanilla khona umuntu baningi abayithandayo ivanilla leyo noma inhloboni ya chocolate lo yiyona but akusibo bonke akusiwonke umuntu oyithandayo le flavor yiyona so omunye uyothola ukuthi imqubula umzimba yabo but baningi abayithandayo but abanye enzilani ba-allergic kule flavor yiyona that's why ngisho njalo kwena ngithi ngeke bakuthande bonke abantu ake ngizweke lapha imbono yabanye CB Kabelo uthi kezwakala mqeqeshi cha mfethu ngifuna umbono wakho phela indaba yamagama amnandi abantu bengagcini phela ngokubuka mfethu mangabe uyithanda inkulumo ukhona thumbs up lapho sikhona isithupha ungagcini ngokubuka nje uncome pressa phela nalapho mfethu yabo so uthi uSabelo Jama ungamane uthi uchazekile kunokuthi uyamthanda umuntu ongamazi qinisile mfowethu ngiyavumelana nawe awukwazi uconfess uthanda umuntu ongamazi ngcono ukuthi uchazekile ungenani uthi ugcwele ngaye but ungamtsheli nje ukuthi uyamthanda ngoba ekugcineni uzogcina ningasenayo iminingi lento yakho umuntu uma uthi uyamthanda agcina iminingi ingasekho because vele uhlezi uthi ngiyakthanda ukhipha kalula yabo so kufanele kube njalo umuntu uma ngabe umtshela ukuthi uyamthanda
kumele lo magama ngene enhlizweni ngoba ujwayele ukwakhipha yabo awuvele wakhiphe noma kanjani yabo so ke uthi ke lapha yana ke uThandani uthi umqeqeshi mina ngikholelwa ekutheni wona lawo magama amnandi afika ngaleso sikhathi ukhuluma nayo lo muntu kuya nangokuthi nikhuluma ngani akusiyo into oyiplanayo mina nje ngiyancoma okunyeke kuyazenzakalela nazo ke mfowethu okusho ukuthini awuhlalanga phansi wabhala wathi hayi na amagama amnandi engizowasebenzisa mfowethu ziningabe izinto ezibalekile kumele sifake ekhanda ukuthi ungazofakana namagama amnandi no ngiyaphikisa le but ke abantu abafani yabona thina la ekhaya kumqeqeshi wensizwe ikhaya lenjabulo leli mangabe ungakwazi lokho ikhaya lenjabulo ke leli asifani nezinye izizwe ahlukile indlela esenza ngayo sihluke kakhulu and le ndlela esenza ngayo yasijabulisa kakhulu yabo so ke ngenzeka wena umbono wakho uhlukile kunowamqeqeshi awufani nowamqeqeshi but lokho akuchazi ukuthi unjani wrong imhlaba yethu ayifani but mina ngikunikeza indlela engenza ngayo iyangisebenzela so ngijabule kungani ngafanele ngikunikeze indlela engenza ngayo nami lezo lonto so ake siqhubeke sifunde ukuthi abanye bathini ungagcini ngokubuka faka umbono wakho sikhuluma indaba yamagama amnandi ukuthi uyakholelwa nemagameni amnandi ukuthi mangabe ukhuluma nentombazane kumele kube namagama amnandi washoyo noma wacreme ekhanda masufika kuyona uwasho sikhuluma ngaloko uyakholelwa nentweni kanjalo so uthi uqiniso makhanya iqiniso lelo nanguka uNkosi uthi no ayikho lento yamagama amnandi kuya ngawe uthini ayikho lento kuya ngawe lapho ukuthi uze ngani kuyakhulunyiswana nje nami ngivumelana nawe nazo ke mfowethu so ke uba nomunye nangu lakhi lapha ureply kuWanda Ngwane uthi ke angembuza ukuthi ufuna mfowethu sine meeting nje wambuza ukuthi ufunani manje lapha sine meeting eqale ngo8 but sibe elike mhlambe ngo8 minutes into kanjalo wasimbuza ukuthi ufunani manje lapha sine meeting mfowethu wenza njani ulakhe emdluli lapha ubuza ukuthi ufunani uWanda Ngwane sine meeting mfowethu into yamagama amnandi so ufuna ukwazi ukuthi wona yakholelwa nemagameni amnandi so bekuyilokho madoda mangabe ukuthi mhlawumbe umbono wakho uhlukile ngajabulela ukuthi usiphe inhloso ukuthi sicobelelane sabantu ungayigodli into ekusebenzelayo nami le ndlela engenza ngayo ngisebenzela that's why ngikunikeza wena so mangabe ubona ukuthi ayikusebenzeli ushiya phansi into ongazixaki ngento mengakusebenzeli ushiya phansi lezo leyo nto so bathina abantu abakhuluma abantu kwathuleka nje ungagcini ngokubuka ungibuka ubuso mawuzobuka nje ungaphawuli sikhuluma indaba amagama amnandi ukuthi uyakholelwa nemagameni amnandi nawo amagama amnandi awusiphe nathi siwabone lawo magama amnandi mhlawumbe nathi azosebenzela sikwazi ukuthi siphawule mangabe siwasebenzise mangabe intombazane ikhona eduze mina ngoba iyo lento eyabayaba ukuthi kube nzima ukuthi ngithola intombi eminyakeni edlule ngenxa ukuthi nami ngangisakholela kulento ukuthi kumele kube namagama amnandi engizofike ngiwasho uthi uyafika entombazaneni ihlele eduze kwakho awazi nokuthi uzothini cabanga namagama amnandi ngizongena kanjani ngizothi ucabanga amagama amnandi into engekho ngokubona kwami yabo kanti ukuthi umuntu umbingelele wanza umbingelela break ice lapho ziningi indlela zokubreak ice so bathina abantu bathuli siyavala ke manje abantu bathuli so kodwa ke at least khona engibazwile abambalwa insizwe ethembekile kubalekile ukuthembeka mangabe umuntu zikhona insizwe ePaulile lapha baPaulile azisibo Paulile uzoletha umdungu Paulile uNduduzo Mkhize waPaula uThandanani waPaula uLuthuli Senzo fikile nayo linda #Mkhize ezami madoda lezo awayisalike lezo insizwa zithi phambili ngomqeqeshi Nkululeko uMapia Cruz madoda umnganami uzoletha umdungu usabelo Jama nanqubeko Dlamini enye inkabi yami le
Mhlungu Wandangwane uPaulile naye uZwelethu Mdunge ulakho uKelvin Mnyaka ufikile ube present kwi meeting ethu Sinovuyo Nowewe ube present naye uSikhumbuzo Khumalo paPaula ube khona sibonge insizwa ngoPaula uCP Kabelo ube khona emeetingini uPaulile naye ucheck yazwakala uPaula kwakhe lokho noSabelo Jama waPaula ube present emeetingini uthanda nanze ngiyamphinda uqiniso Makhanya ube khona naye uNkosi awumadoda ezami madoda insizwe ethembekile uNduduzo Mkhize ulakhe Emdluli Siphenkosi ukuthula Khotso uthi mfowethu manje experience yakho yaba njani usaqala ukushela ngokuqala nqa mfowethu kubanzima yabo into mangabe ungayijwayele ibanzima kubanzima ngendlela esimanga ngikwenzela isibonelo yabona mangabe bezokuthatha bekukhulumisa stage ungajwayele ukukhuluma ubanje amalimi ongawazi owaqala ngalelo langa uthi ayibonke amalimi yabo mawusuthi yazibuka ngingiza ngendlela esimanga indaba awujwayele yabo so noma ufike entombazaneni ungajwayele ukushela yabo kufana noma ungajwayele ukukhuluma mangabe umuntu uyafaseka ulimi ukusibona istep amasithi phaqa kwi-page nolimi ulenze njalo lithi phaqa ngoba ujwayele ukulisebenzisa lijwayele ukunyakaza so intombazane masihlele eduze kwakho kubanzima that's why ngithi kuwena kufanele ukhulumise wonke umuntu gogo mkhulu baba mama ngane kuchazayo ngane engakuchazi uqaquli just uzikhulumela nje so ungabasheli labo bantu ukhuluma nabo uqaquli uyazijwayeza ukuthi ubumuntu okhulumayo nabantu phela intombi uyithola kanjalo ngokuthi ukhuluma and ukhiye ukuthi uqonywe ukuthi ube nesibindi sokuya entombazaneni yona khiye loyo mfowethu number 1 50 yabo nje 50% usuku usuwinile ngokuthi njulile entombazaneni ungakakhulumi ngoba obvious mawufika entombazaneni waya kuyona uzovula umlomo yabo so lapho ke izinto zikabili kungenzeka inkulumo yakho izwakale kungenzeka ingazwakali yabo so akumele ustress ngalokho ingakho umthetho wale ekhaya esiwaziyo wokushela uthini uthi amantombazane u10 ozowashela manga awu8 azokwenza njani azokuchitha nyanye ngangafungwa ngizwe into yakho but lawo 2 azokwenza njani azoyithanda inkulumo yakho azokuqoma okusho ukuthi uyanokho iminyango eminingi ivaliwe but ekugcineni khona la befike bekuvulela khona kuba njalo it's all about the numbers of amantombazaneni mangabe uyiphonse amantombazaneni uyawathola mbalo kwa20 ozowashela khona u5 ozowawina yabo kuba njalo so uyothola ukuthi omunye umjida mhlawumbe uyayithulela unamahloni wena uphaphile but uzothi uneyintombi okudlula wena uphaphile ngendaba unesibindi sokuya entombazaneni wona khi mawukwazi ukuya entombazaneni izinto zifike zikulungele lapho but ke besikhuluma ngamagama amnandi futhi bengibuza ukuthi experience yami yayinjani ngisaqala kwaku-horrible mfethu kwakunzima kubanzima yabo but angisakhumbula wakukhumbula ngoba dala but njengoba ngisho ukuthi abantu abafani uye umuntu afika izinto oyishoyo omunye angayizwa ngizwa yabo so abantu abafani so ke ngiyavala bafethu ngoba ngizwile imbono embalwa ngibonge kulezi insizwe ePaulile ezithembekile ngithemba ukuthi ziqonyiwe ngoba phela yabona mangabe usingile impilo ibanzima but angisho ukuthi uthathe noma yini yabona mangabe usingile kubanzima futhi engekho umuntu okucheckayo engekho umuntu okufonelayo khona abanye abazitshela baqonyiwe kanti basingile yabo thothi umuntu akafonelwa aka WhatsApp akasendelwa message akenziwa lutho singile mangabe unjalo so mangabe wena ucingo lakho ringa kusuka kufuneka ifavoritism noma ukhipha imali ayingeke futhi usukusingile mangabe unjalo usukujola wedwa yabo umuntu okuthandayo uyakuchecka akubuza impilo kuhamba kanjani akukhathalele akukhombisa ukuthi uyakuthanda akutshela uyakukhumbula afuna ukuba nawe kwana amantombazana akutshela ukuthi ufuna ukuba nawe isikhathi mhlambe emakade nagcinana ikutshela ukuthi nje ihlele nje ukuthi nibonane into yeni nihlangana ibe ndawonye ngoba phela indaba yefoni ihlele angithanda indaba yefoni ukuthi lokukhulunywa efonini into engayindawo
abantu abahlela usuku behlangana izinto zenzeka mangabe nindawonye nomuntu yabo so ningagcinana efonini uthando lefoni yabona umuntu mangabe umbhalele efonini ake sithi WhatsApp uyakwazi ukusenda into ama emojis lawa ahlekayo but ithothi udiniwe so awukwazi ukumbona ukuthi ngempela awukwazi ukufunda imizwa yakhe efonini. That's why kubalekile ukuthi umuntu uhlele nawe usuku mfethu ifoni WhatsApp uyaxhibanisa too much. Ningakhuluma kamnandi ayisithi for 30 minutes emva kwaloko kube khona omunye oshinto omunye angayithanda qashe yamziba omunye usediniwe akasaphenduli sekuthulekile senqanyiwe seliyalimala uthando lweni ngefoni. That's why ngithi ifoni kumele uyisebenzise ngobuhlakani but uyayazi ke leyo nto ngoba ngihlezi ngiyichaza mangabe umlandeli umqeqeshi usuyazi ukuthi ifoni akumele uspend isikhathi esiningi efonini nentombi yakho ukhuluma 3 hours indle ngako ukhuluma 3 hours lapho umosha idatha umosha isikhathi sakho umdlandla wakho awungeke futhi yabo. So be careful ungaxatshaniswa WhatsApp uthola ukuthi ku WhatsApp unedrama indlela esimanga unedrama but mangakaze ukumoshela izinto ezinye izinto mangabe zingakaze zikwenzakalele kuye kube nzima uzikholwa so kuba ngcono ke mangabe into usuke wayibona but indlela kuye kuthiwa ibuzwa kwabaphambili. Mina ngiyakutshela ukuthi njalo ukhona ufakazi wami la mhlambe ongafakaza lokho engishoyo but kunjalo WhatsApp boqaphela baningi abantu behlukana ku WhatsApp ngenxa ukuthi aba-understandani yabo omunye ubhale into omunye ifike kabi kuyena sekuyazi itshwana kade kumnandi khona manje sekubhalwa i-status manje omunye use athekho omunye kwi-status usuthi mawufunda i-status sakho uyasibawa this size kwena but akasisho kuwena so izinto ekanjalo futhi sengizame nje ukuthi uzigwema hlela nje nomuntu mangabe intombazana ikuthinta ikufonela noma iWhatsApp thatha ngokuthi uyakukhumbula lo muntu isithandwa sakho angithi thatha ukuthi sakukhumbula sifuna ukukubona so kumsebenzi wakho njengensizwa ewomqeqeshi wensizwa ehlakaniphile ukuthi umtshele umuntu wakho ukuthi ungambona nini ukuze nizokwazi ukuthi uhlele naye usuku nikwazi ukuthi nibonane yabo nenze into yaphambili yabo ifoni hlakanipha otherwise into yakhe yophelele emoyeni njalo phela ukuthola inamba kumuntu kulula but mangabe indlela usuqhubeka uyaphambili indlela wenza ngayo ke kube nzima ke caca lapho ukuthi umuntu kanjani yabo. So ake sibona abanye bambala lapha Sipho Senkosi ukuthola khotso umfowethu uthi siyabonga umqeqesha sisakwazi na YouTube hayi ngibuyile mfowethu ifoni yami bengisafuna ifoni engcono mfowethu lebe ngiyiphatha ikamera yayo iyabheda so ngibuyile ake ngisho njalo as from next week nje lindela ama video amasha abantu bangibhalelile inbox ngabe ama messagesekusamele ngiwaphendule bonke ngoba phela njengomqeqeshi wensizwa kumsebenzi wami ukuthi ngikunikeza umbono wami enkingeni yakho so mangabe ukuzwa uyawuthatha mangabe ungawuzwa yabo so kuye kube ngcono phela into yabona ukuthi into ikuphethe kabi kuye kube ngcono mangabe uyikhuluma nomuntu ongamazi umuntu wale kude ongawazi uhlangane naye noma ongamazi ongamjwayela ngoba mangabe uyikhuluma nomngane wakho noma uyikhuluma nalo ojwayelene naye uzoyizwa sikhulunywa kwenye indawo yabo abanye abantu abathemba but angisho ukuthi bonke abangani banjalo khona abangani okwazi ukukhuluma into eyimfihlo kuwena yabo ayigcine angalo edlulisi but inqaba yabo mfethu ukhuluma into la usayiphahluka noma sekugcwele abantu noma uyezwe sikhulunywa kwenye indawo xa ngoba ngizange ngitshele nje lento uyazela yabo umngane wakho akathembekile so kuye kube ngcono uma uyitshela into inkinga yakho uyitshela umqeqeshi yabo umqeqeshi nazana ngikaze ngihlangane but ngiyafisa ngelinye ilanga sike sihlangane ndawonye siyinsizwa nje sike sikhulume ngazo zonke inkinga zethu angabukho umuntu esifazana kuze soba free sikhulume nje sibe mnandi yabo ukhulume yonke into ezisubeni ekuphathe kabi noma experience asiphane sabantu ngolwazi sithi ukuthandweni ngoba yabona lento yokuthi singabinazi ama platforms akanje kuye kube inkinga yabo ngoba uthola umuntu umuntu ohlumezayo onodlame uyashaya intombazana uyashaya nje wena bhuku yabo kanti cha kufanele ukwenze lokho so njengensizwa yala kamqeqeshi wensizwa sikholela kuzo zonke lezi zinto ukuthi kumele umshaye umuntu wesifazane so ke nangu Nononkosi unono noma uNononkosi uthi yep uthi nje yep
So ke ngiyavala bafowethu ngiyavala bekumnandi ukuba nani ngithembe ukuthi ke isazo hlangana yabo sazohlela enye meeting mangabe kunembuzo mhlambe lo ufika njalo sohlela sikwazi ukuthi sibonane yabo. So mangabe unesifiso sokuthi sikhulise ikhaya enjabulo komqeqeshi wensizwa into ongayenza ukuthi nje ungene kwi-page lami uzofica lapho uklikhe lapha yakuthi ke usendele abangani bakho ukuthi ba like i-page lamqeqeshi wensizwa yabo. So akudingakala ukuthi phela ngize ngikukhokhele njalo ngikuthengele airtime ukuthi wenze njalo. So mangabe umthanda umqeqeshi wensizwa uyiza inkulumo yakhe ichaza ikusiza somewhere kumsebenzi wakho nawe ukuthi ke izandla ziyagezana phela ekugcineni yabo. Nami ngangithokozisa ukuthi ipage lethu siliphushe ngoba manje lisaka u-3000 abantu bancane. So ke siliphushe nabanye belibone sikhule sabantu sisizane ngoba kushubile emhlabeni yabo. So Sipho Senkosi ke uthi yebo ubalulekile yebo abalulekile ama meeting anjena umqeqeshi nazo ke mfowethu ngifuna insizwe kanje ePaula umuntu ogcine ngokungibuka nje angafuni ukuphawula hayibo abaphawula abantu emeetingini uhleli uthuli nala emeetingini la uyathula awungeke bakithi afuneka umuntu kanjalo emeetingini mangabe unombono uyophonsa umbono wakho yabo ungagcini ngento igodle kuwena. But ke ngiyavala ngiyathemba kuzwakele ezinye insizwa akakho noyedwa but bengathanda kube bekhona oyedwa at least ozosho cha mina mqeqeshi ngiyakholela emagameni amnandi ayangisebenzela intombi ngiyazithola asiphe futhi lo magama amnandi akholelwa kuwona yabo. Msifundisa abantu angigxeki indaba yamagama amnandi mina personally angikholelwa kuyona ngoba ayikho ngisho intombazana eyodwa engangayithola ngizebenzisa amagama amnandi. Mangangibuza ukuthi ngayishela ngathi intombazana angikhumbula nokukhumbula ngavele ngakhuluma lokho sasihlangane ngakho ngathatha inamba sahlela kuba ndawonye kwasuka kanjalo ibhasi yahamba yabo. So kuba njalo not ukuthi ngaba namagama engisawakhumbula namanje cha angikhumbula ukuthi ngikhuluma ngathi but namhlanje ukhona eduze yabo. So ke bengakujabulela mangabe khona omunye okholelwa kuona ngeke ngize ukuthi ngampela owahlala phansi wabhala noma into kanjani lento yamagama amnandi. So ke siyaphetha ke manje nangu uzoletha umdungu uyabuza ukuthi inini meeting elandelayo mfowethu awunaso isithupha lapha ya sibonge ngoPonce isithupha inkulumo uyithanda ke kubalekile ukuthi ureact phela Ponce ungagcini ngokuthula nje into uyithanda yabo. So i-meeting elandelayo sizoyihlela mfowethu kuya ngembuzo engiyithola makhona omunye umbuzo for sure ukhona futhi ngizokwazisa epagini sikwazi ukuthi sibonane njengensizwa. So ngiyathemba khona la usizakale khona mangabe unombuzo ofisa ukubuza umqeqeshi wensizwa umqeqeshi wakho ungaya ku-inbox ungibhalele ungasabi ungibhalele ukuze sizokwazi ukuthi sisizane mina nawe. So ngiyabonga bafowethu niphile nje nibe right niphephe kuyikuvethe yabo. So njoba sivule utshwala abantu bazogcanasa gcineni yabo kube inkinga. So jabula uzibheke mfowethu lento yakwazi ukubamba isifuba ungakwazi nje ukuphefumula. So mangabe ungakholelwa kuyona mhlawumbe ngoba ungakaze ulahlekele umuntu wakini oseduze yabo. So thina sesike sayibona into kanjalo. So ekuqaleni ayisafika sasingakholwa sathi ngoba phela ama theories abantu ababe ama conspiracies ababewasha emaningi but ekugcineni kwesasabo cha ikhona lento nabo abantu befa yabo. So faka nje mask ube right uphephe ube sharp yabo. So ke sibonge bafowethu ngibonge ngokuba khona nongiphi ithuba sihloniphane nje nokuthembeka khona ethembisile zathi izofika ngo8 angibaboni namanje inike manje leyo siyadutshulwa manje madoda. Sengiyavala la ngizoyiseva le video ongakayiboni ukuze ezokwazi ukuthi ayibone ngoba khona insizwe esho kanjalo wathi qeqeshi iseve video ngoba thina sonke sizobe sinedatha ngaleso sikhathi. So ngiyabonga bafowethu.